pregnant. Ngithe mangiba pregnant ngiyamtshela ukuthi manje sengi-pregnant. So mangimazi ukuthi sengi-pregnant bese ngiyezwani bese ngine-side nje because bese ngibona ukuthi siyathandana. Okay, ngahamba ngamlisa sabuya saba right. And then ukuthi siba right still wangitshela ukuthi mina kumele ngibe sesithenjini. So I'm still young for ukuthi ngingaba sesithenjini. And the way ayenza ngakhona izinto yabonisa ukuthi uthanda ugeli over mina nengane. And now I think sengine-depression ngayo yonke lento eyenzakalayo. Angikhona ukuthi ngagcina ingane yakhe. Bengithi ngiyenza i-abortion but yabona ukuthi ukubulala umphefumulo nginaqala angeke ngize ngikwazi. But into engizele yona ukuthi ngingaphisana ngayo ingane. Angifuni nokuyibona, angifuni nokuyiphatha ngezami izandla. Alright, so ngifuna ukuthola la ukuthi ngesikhathi niqala ukuthandana kade wazi ukuthi unesithembu. Ungazisile ukuthi ikhona intombazane ikhona but it's complicated. Ushilo ukuthi ubona makungenzeka ukuthi uyanginikeza lento engiyifunayo ngizoyishiya le ntombazane. So le ntombazane uyilobolile bashadile banomuzi o mhlambe nje intombi nje. Intombi nje akayilobolile akashadile nayo akanangane nayo. So mawusuthola iqiniso ukuthi unomunye umuntu so wena ngapha usukhulelwe so decide ukuthi niyahlukana and wena uzophisana ngengane. So ngifuna ukuthola la ukuthi wena mhlambe mawumthinta uthini yena mangabe uveza ukuthi wena uzophisana ngengane. Cha ngizamile ukumfonela izolo wangayiphenduli kahle ifoni. Ngamcela ukuthi makeze endlini sizokhuluma ngale ndaba ukwenzela ukuthi sasengathi bengifisa ukuba khona empilweni yengane wena nguwena othathele ama-decision. Noma mangizama ukumfonela akayiphenduli ifoni yami akasaphendula amakhwezo wami. So awucabangeni ukuthi ngenzeka mhlawumbe ingoba ukhulelwe ngiyangizwa ukuthi abantu besifazane mangabe ekhulelwe umuntu indlela mhlambe asiphatha ngayo ithanda ukuthi ihluke. Awucabanga ukuthi mhlawumbe usaneleyo ngahlambe ukuthi ukhulelwe and ngapha noba umntwana senixabene mhlawumbe mawusutetile awucabanga ukuthi uzoshintsha umqondo? Cha umqondo ngingushintsha angeke ngize ngishintshe. Angeke ngize ngishintshe angeke ayithe angeke ngize ngishintshe. Angifuni lenga angifuni ngeke ngize ngiyibulale because angiyena umbulali but angifuni. Ngizokhuluma ngendaba zokuthi mhlawumbe ucabanga ukukhipha isisu. So uyithathe ubani okunike leyo suggestion ubani mhlawumbe akusiyo umyalelo ophume kubaba wengane o mhlawumbe wena vele wayikhethela wena ukuthi hayi mina nginquma lesi ukuthi hayi nginquma lokho ukuthi ngingakwenza lokho kodwa futhi wabuye washintsha wangakwenza mhlawumbe yena isuka kubaba wengane mhlawumbe yade isuka kuwena. Cha ngama-advice bengakhala kubangani ukuthi ngamanye uhambe kudoktor uyoyenza i-abortion isikhathi sekhona right but lento mabhadi kumele ngogeza kumele ngenzeni but ngabona ukubulala ingane angeke ngize ngikhone. Le nto ama-abortion bengiyitshela ngabangani but ngabona ukuthi ngeke ngize ngiyithathe ngamane ngiyithathe le ngane till 9 months kuleso sibhedlela nje ngizofika la kufena ngibese ngiyayishiya. So njengamanje kupho okufisayo njengamanje nakho siyakhuluma njengamanje ngathi baningi abantu abazolalela le nkulumo yethu. Yini kahle kahle oyifisayo ongayisho kubantu malana nengane yakho mhlawumbe awuyidingi imbono or wena udinga umuntu nje ozothi hayi mawusutetile uyamnikeza ingane. Awucabangi mhlawumbe ukuthi ngenzeka kube khona mhlawumbe mhlawumbe izinto ezithinta imithetho kanje ukuthi mhlawumbe usugcina usoyabopheka kuba ngathi mhlawumbe uthengise ngengane or mhlawumbe uzomnika nje lowo muntu mahhala ingane or mhlawumbe uzonikela ngayo kuma social worker. Hayi umuntu ofuna ukuthatha ingane ngayithatha angifuni nje ngizangana nje. Noma kumele ukuthi ngiyosayina emthethweni ukuthi nje angifuni kwaleyo ngane noma isineminyaka emingaka angifuni nokuyibona nje empilweni yami angifuni. Indlela okhuluma ngayo ngathi
kukhona okunye ubaba wengane wake wakwenza kuwena okubuhlungu ongafuni ukuphumela obala ngakho ngoba indlela obeka ngayo kuzwakala engathi akusikhona ukuthi ukhulelwe ingane yakhe ngapha senihlukene but ngathi khona into behind ekuphushayo ukuthi because indlela osho ngayo ukuthi awuyifuni le ngane awufuni nokuyiphatha nangezandla zakho kodwa manje ukhulelwe ayikho yini into mhlambe ekhona nje kuningi asekwenzile kumina for leso sikhashana ngithandana naye and esezingizisa ubuhlungu because sengize ngathola ukuthi sengine-depression njengamanje ngitholaphisile la egadeni ngawa ngathathela esibhedlela ngacisha ngafa kuningi asekwenzile empilweni yami kuningi usengilethela i-stress kaningi yikho ngingamfuni nengane yakhe angifuni nje angazi lokuthi wayivele la leyo ngane ithatha igazi lami angifuni total angifuni I hate him I hate ingane yakhe yo hey kunzima so angazi yazi ngokwakho singamthinta yini baba wengane mhlambe masithola isikhathi sikhulume naye sizwe ukuthi uthini yena mhlambe ngalesi sigameko uyakwamukela yini lokho ukuthi ingane uzophisana ngayo ingane yakhe mhlawumbe awuboni ingcono ukuthi umnikeze yena mhlambe ubaba ke wengane ingane umnike ngoba phela ngizwe enkulumeni yakho uthi unanomunye intombi awuboni mhlambe uvela uthatha ingane uyinikeze yena uma lo munye intombi yakhe lokho kuzongenza ngibe nama-anger issues ngobana kuzongenza futhi ngingaphole emoyeni wami mina ngifuna into ezoyenza ukuthi ngizitshele ukuthi kwaleyo ngane kumina ifile so angifuni ngiphinde ngiyibone futhi leyo ngane so ngamane ukuthi naye ayiluze nami ngiyiluze lokhu ukuthi ngizombuza angimayindi ungambuza ungaba naye i-interview naye but mina ingane ngeke azoyithole ngezandla zami uzoyifuna lapha ayishiya khona because akanendaba nayo akanendaba the way mina engiphila ngakho akanendaba nokuthi mina kwenzakala ngempilo yami impilo yami izositaka because of him ngizamile ukuhlala phansi naye ngizamile ukumbonisa ukuthi the way engiphila ngakhona but akazange azabe nendaba so into anendaba nayo yile ngane mina i-future yami the way eseyimoshe ngakhona akasenendaba so ngamane sonke sibuze lobu buhlungu siluze sonke sobabili le ngane mhlambe ucabanga ukuthi omunye umuntu uzothi hayi mhlambe ulwa ngengane izimpi zakho ingane ayinamntwana mhlambe ingane izomdinga phela uma wayo awukwacabanga yini ukuthi ingane mayikhula because wonke umuntu uyafisa ukuthi ebe noma wakhe since nawe ngiyacabanga ukuthi nawe angazi noma usanaye umama uma ukuthi usanaye ngiyacabanga ukuthi indlela akuthanda ngayo mhlambe nawe ubungayithanda mhlambe ingane yakho lese mhlambe nje ingane yentombazane awucabanga ukuthi isazokhula la ibe neminyaka mhlambe 10 years siyaqala manje ufuna ukuthola ukuthi uma wayo ukephi ubaba wayo ukephi awucabanga ukuthi mhlambe kungase kwenzeke into efana naleyo ngicabangile yonke leyo nto kodwa sengithathile isinqumo sokuthi angiyifuni so ngamanye amazwi awunendaba nanayo le ngane le at all anginendaba so makungenzeka uthola omunye umuntu wesilisa uthola ukuthi mhlambe sekunenkinga nje let's say because kunezinto zesintu uthola ukuthi mhlambe amadlozi wakhe aseyakuphanisha ngokuthi wena walahla ingane and abasakunike enye ingane uzozizwa kanjani ngaleyo nto leyo ngoba wayicabanga into efana naleyo anginendaba nomuntu wesilisa ngoba ngiyayimosha impilo yami right hey alright mfethu asibonge isikhathi sakho sizolifaka udaba lolu ku-social media asazi mhlambe khona uzovela othi ufuna ukuthenga ingane or mhlambe khona bazovela bazobeka imbono yabo ehlukahlukene but nje ngoba usicelile ukuthi asikuvezele udaba lwakho kwi-social media sizokwenza njengokwesifiso sakho.
Yeah, siyabonga isikhathi sakho Nxesi. Ngiyabonga. Yeah.